nami ngeke ngithanda indodana ukuthi ayithole seyithola ngesinxele ngoba vele nawe uzobuya sebuya ngesinxele. Uma ngabe umalokazana efisa ukumazisa akamazise nguyise lo mfana ngizokhuluma naye. Ngoba njengoba ngakhuluma naye nasekuqaleni ukuthi yena akazama ukulungisa iqolo lakhe lisebenze ngendlela. Nguyise ngimngaka nje uyangibona nawe. Ubabezala wangifica like ngangigeza endlini yabo. Yena wayengayitshela ukuthi like angikaqoki ngabhinca ithawula ngeza kuyena eminyango. So indlela kangibuka ngayo yakhombisa vele ukuthi uyangihalile yabo. Wena mawuphelele umendo ke emva kokuthi kuvelele isitori mina vele angisenendaba naye lo wami. Oh unendaba nobani? Nobaba wakhe. Okusho ukuthi wena kahle kahle wena ake ngibingelele imbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafofuka njengete ngabani isamba nesamba umnkosi engalela maqedo lala bafozane nokuthi izikhundla khundle othi mawuvimba ngala uthi ukusunga le ngumkhovo oyiphayo madekena oyishaya sanketela ngiyabingelela ngalesikhathi le inethezeka TV igama lohlelo sithi uphila kanjani. Namhlanje babukeli udaba esithe salithinta ilona lithinta abantu kakhulu laze lathinta nayo ifamily kodwa umuntu obeselazi udaba lonke kube ubabezala ngoba naye sike samthinta sifuna ukuxhumana naye wathi yena ongenani asenze uhlelo lokuthi sibonane kunokuthi sikhulume naye ocingweni. Kukhona inkosazana eke yafika la ethe mayigana yathi isiganile kwasho ukuthi umyeni wayo uyahamba usebenza le kogoli uyehla uyenyuka into eyinkinga ukuthi ubuya after 6 months. Emva kalokho ke umalokazane wagcina esenobudlelwane nobabezala kwaze kwatholakala umntwana kodwa lokho ke sizokuzwa kahle namhlanje ngoba ukhona ubabezala sizokhuluma naye njengamanje. Baba avele sikubingelele sikwamukele kunethezeka TV. Hayi ake nginibingelele nami Mzothule ngibonga ukuba sohlelweni. Baba sike sathetha udaba la lolu daba oluthinta umalokazana wakho kodwa ke ngaphambi kokuthi singene kulona bengifisa ukuthi usicacisele ekutheni ukuthi wena unaba abantwana bakho bangakhi kume kanjani ekhaya niphila kanjani? Ake ngiqale ekuqaleni ke Mzothule khona ezozwakala kahle. Ngumnumzane nje impela. Noma ke sengasala ngedwa nje ngoba unkosikazi usewangishiya emhlabeni. Yebo. Abantwana ke sibuyele kubona ke abantwana bane. Yebo. Ulimi lwamanje nithi bawu4. Fe kube undodana, kube undodana, kube undodana bese kuba indodakazi egcinile engavala ngayo ke Mzothule. Usho ukuthi okwade kwamanje ngoba naye angisambeki phela ngaphandle umalokazana usho ukuthi naye ukhona ke egcekeni. Angazi noma yazwakala. Oh kuyezwakala. Impilo ekhaya ke iqhubeka kanjani niphila kanjani nihlala kanjani ekhaya bakhona abazukulu mhlawumbe bakhona ekhaya noma nihlalele nje? Hayi into ekhona wena Mzothule ngoba phela umalokazana ukhona noma bekhona abazukulu abakulokho okuncane okuhlwezana uyayabheke bona mase kuthi amadodana lawo bona ke vele asaphuma ngemsebenzi asebuya nje ngankathi mangithi ngakathi sengisho ukuthi ngaleso sikhathi ngoba ngiyanazi nibuye nihluleke ngaphezulweni. Okay. Ingakho ngithi ake ngiqondise ulimi. Lalela ke Mzothule. Ukhona ke lokho kuhlwezana ke okwengane zami kusho ukuthi abazukulu. Bese kuba khona ke amadodana njengoba ngishilo ukuthi wona awahlaliki isikhathi esiningi kodwa ayafika ngaleso sikhathi. Okay. Kukhona udaba la oluqhamukile abalaleli bebedinga impendulo kakhulu. Udaba nawe oke walibona sithe masikuthinta wathi lolo daba ngeke silikhulume ezincengweni ngoba awazi ukuthi sinobani la sikhona. Ngifuna ukuthi siye la ekutheni sizwe udaba lomntwana ngoba umalokazana uthe akanamntwana ke yena nomyeni wakhe kodwa unomntana anaye oyedwa. Ngicabanga uthe ubamba 4 years uthe umntwana anaye nobabezala. Ubabezala ke uyena lo simcelile ukuthi akafike. Ngabe lolo daba luyiqiniso? Ake ngiyilungise ke Mzothula, ake ngiyilungise impela. Uyabona mina ngokwami ukwazi anginayo umntwana. Yebo inkundla zokuxhumana ziyakhuluma
nabantu bakhuluma ngoba phela abantu bayathanda ukukhuluma kodwa kuseqinisweni ngokwami ukwazi hayi impela kunjalo futhi ngeke impela ngivume into engayazi okusho ukuthi wena ake sibuye la abukho ubudlelwana enike naba nabo nomalokazana. Uyabona Mzothule ngengidlale ngawe isimo mangabe nihleli nendawonye noma ngithi nje mani iba ndawonye isikhathi esiningi kungenzeka noma yini engingasho ukuthi umntwana nginaye nomalokazana kodwa mina ngibuye ngidlele Mzothule sengisho la wamponjwana so mangabe ngibuye ngidlele la wamponjwana angisho ukuthi akukho kungenzeke kodwa engikuphikayo okumntwana hayi cha impela hayi lo ake sibuyele la mawuthi ukuyidlele amponjwana ila facaca khona ngoba udaba vele lithi uqale ngamanzi amponjwana kwaze kwafika ekuthenini ukuthi nigcine senimbathe ngubo yinye ngabe kuke kwenzeka yini lokho ukuthi wena unimbathe ngubo yinye naye umalokazana. Hey hayi uyangicindezela nawe le ndaba njoba ngisho ukuthi nje uyabona Mzothule yasuka kanje le ndaba kwakudlekile nje sijabulile washo ukuthi sibabili indoda uyayazi nawo kamazamponjwana uyawazi ukuthi khona indawo abuye ehlele kuzona indoda ithukisa ibdedengu sengisho ukuthi khona eqinisweni kuyaye kuthuke ngesimo sobude bendlela yabafana bama bayihambayo bese ngithi angubiyele umuzi kababa lo nekungaphumi phela amankentshane ngaphandle ezongena la igcikeni abhuqa imfuyo ekubeni ngikhona mangibe yiso ke la igcikeni mawukuthi kodwa usangizwa ya ngikuzwa kahle lento oyishoyo isekuthenini ukuthi sobamba zonke inkulumo ezishilo nemibuzo engebe nayo inkulumo eqondile ilapha ekutheni bekingekho yini mhlawumbe enye indlela obengenzeka ngayo ekutheni ukuthi umalokazane ekwazi ukujabula nokuthi nje mhlawumbe egibele ngesikhathi sokuthi enyuke eye khona lapha namhlawumbe kumyeni wakhe ebuye noma kube khona enye indlela kunokuthi kungene wena njengoba bezala ngoba egcineni sibalekela lolu daba ukuthi siqale silifikise kumyeni wakhe ngoba yena ufisa engathi engazi ukuthi umyeni wakhe ingane akuyona eyakhe eyakho ngoba uphika nje yena ufisa kanjalo. Wemzothole ake siyilungise lento mawungibuza ukuthi wena bengenzeke na ukuthi kuqhamuke ngaphandle yenze umuntu wangaphandle eseqinisweni ngiyasho nje ukuthi ngimina ngizama ukubiyela umuzi wami ngaqhamuka amankentshana uyabona mawukuthi uyalwazi udaba neza likwazi impela sasiba khona isidikiselo uma ngabe ekhona ongalekelela umakoti angabhuqwa indlala la egcekeni ngoba ke manje njengoba ngisho ukuthi thina sengithi mangithi thina ngisho umalokazane nami sihlala isikhathi esikhulu sindawonye naloko uhlweza lwezingane zami oluphithizela la egcekeni olugadwa kuyo umalokazane bese kuba khona ke lowo mzuzu ukuthi egcineni ngindoda nje futhi angithenwanga yena wena mangafika kundodana wakho lo daba ngathini. Hey angisaqondi ukuthi usho ukuthini ngoba fanele lifike kuyena kunomntwana la sikhuluma indaba yomntwana lo umphikayo wena uthi akusiwona owakho akuyena owakho ngaliphi ekubeni kukhona enikwenzayo. Wemzothole phela sikhuluma ngengoduso yakwami la njoba sikhuluma ngengoduso yakwami sisho ukuthi umuntu ngempela alala naye futhi ngokusemthethweni undodana manje mase lifika kundodana ukuthi yimi uzoba into enjani ngoba phela nasi isiqiniseko sokuthi uwe nje ungimbe ngaze ngakutshela ukuthi khona okwenzekalayo kodwa noma kukhona okwenzekayo impela ingane akuyona yami Mzothole ngoba phela ukhona uyise okundodana. Kulungile into esifisa ukuyenza thina la ukuthi sibe neqiniso ke uma ngathiwa ikuyabhekwa
angazi ukuthi iDNA ibhekwa kanjani phakathi kukaBaba, indodana umalokazana kovela into kanjani. Kodwa socubungula thina ekutheni ukuthi kahle kahle ingane kabani bazobona no society ukuthi kwazeke phakathi kwakho nomakoti. Kodwa ingane kuye kuthiwa yaziwa unina. Ngifuna ukuthi siye lapha. Makuthiwa ingane yaziwa unina uyazi ukuthi kwakuwena. Wemzothula. Ake sibeke kanje. Ake sithi ingane ke kwenzeke ngephutha, uyangizwa? Ngephutha kuthiwe yami. Uyakhohlwa yini wena ukuthi kwawundodana lo unegazi lami? Okusho ukuthi uma ngabe ingane ivele inegazi lami, kusho ukuthi phela inegazi likayise ngoba vele noyise unegazi lami. Okusho ukuthi okula egcekeni lami unalo igazi lami. Ufuna ukuthini ke manje? Ngoba vele kandodana ingane. Ngoba ingaphuma phela nelami igazi ngoba undodana uzalwa yimi. Undodana wami wazala lengane ke osekuphithizelwa ngayo ngenkulumo manje. Umbuzo othi ke obaleke kakhulu uthi ake sibheke ke manje isimo esesidalekile ekhaya. Ngabe isimo singalungiseka kanjani ubaba kandodana shothi ubaba nakumalukazana ngale kokuthi kophinde kwenzeke isimo esikanje? Ngabe lesi simo singaqhubeka yini senzeke noma sisazoqhubeka yini senzeke ngoba uthi umalokazane akasakuzwa wena, akasamuzwa undodana kahle, uzwa wena ngoba undodana uneyinkinga naye kwezo mayifika lapha. Ngabe lokho wena uyakwazi njengobaba ukuthi undodana uneyinkinga noma niyaxoxa nomalokazane? Ngizokuphendula futhi ngizokuphendula ngokuyiqiniso. Uyabona undodana lento yakhe yokungabuyi iyona eyokuqala elimaza umndeni. Mangithi umndeni sengisho umalokazana phela ngoba fanele azolikhwezela iziko leli. Okwesibili, lezi ingane njengoba ihleli koMagoli sidla zonke ibiliboco lezi, yangizwa Mzothula? Badla ibiliboco bayosa bayabibiyela bayaphuza abasacathi abafaka imbiza egazini. Abafana abasakwazi ukuyikhuculula. Uma Mzothule umalokazana enganeli, yangizwa Mzothula? Enganeli egcekeni lika baba. Wena uyayothini kwindodana uma umalokazana ekhala ngonganeli? Uyakhuluma inondodana? Angeke ngisho ukuthi angikhulumi naye, kodwa phela okuseqinisweni singakhuluma nje. Kodwa ngeke Mzothula uthathe hashi ulise emfuleni lifike liphuza amanzi ekubeni lona lingawafuni. Liyowaphuza xa liwafuna. Kodwa mina ngobe ngiliyisile emfuleni. Ngisho ukuthini ke mangisho njalo? Ngisho ukuthi mina ngiyayikhuluma nendodana. Ukuthi wendodana, ngibona ukuxhumana phakathi kwakho nomalokazana engathi akukho kahle. Manje njengoba kungekho kahle, wena ke zilungise wena ndodana. Ngoba nani nikhona nje ingenxa yokuthi mina ngangizilungisa kanti noyihlo omkhulu wayengathuli, wayengitshela njengoba naye ngiyaye ngimtshele ngingazi ke phela mase seMagoli ukuthi ufika phile yiphi impilo noma uyadembesela angayenzi na lento engisho. Ngoba ngishilo ngiza ngafanekisa ngiyasho injalo ke njona. Mangathiwa undodana kuvela isimo sokuthi akasoze waba nomntwana, mhlawumbe kusho odokotela uma bemhlola mhlawumbe izinga lokuphila kwakhe, ngifuna ukubuza lapha ekutheni ukuthi mangatholwa lokho kuyena mhlawumbe kube khona ukugula okumbambayo, angisho ukuthi ngiyamfisela, angisho ukuthi kuzokwenzeka, kodwa ngisho lokho ukuthi mangaba khona ukugula okumbambayo mase bethe odokotela hayi akananzalo futhi akasoza athola umntwana ngoba iminyaka iyakhe ngicabanga ukuthi la ku 30 something unaminyaka engama32 oku32. Okay, ngifuna ukubuya lapho mangathola lokho ngoba umntwana uze watholwa uwe kumalokazana wakhe. Umuzi wena mawubuka isimo somuzi nokuthi mase kuthiwa kuyaqala kuyabheka seqhamuka kanjalo, wena ngwakuthokozela yini lokho njengobaba? Ngesimo sokuthi vele kuyaye kwenzeka ukuthi nowesilisa angabathola abantwana, isimo ngeke usipike leso ngoba sisuke sidaliwe, isimo futhi ongeke ukwazi ukusijika. Phela Mzothule njengoba singabantu nje,
kusho ukuthi khona lento phela ekuthiwa ukushweleza ngoba alikho phela igazi engabe liqhamuka ngaphandle njengoba ngithe eqaleni kwengxoxo mina ngibiyela umuzi wami ungangena amankentshane ezobhuqabhuqa imfuyo la ngaphakathi okusho ukuthi uma ke ukuthi kuvela ngalo ndlela kobe phela konke ungokwami igazi lala ekhaya kusho ukuthi lokho ke sokobe sekuhlala phansi umndeni ngoba phela awukho umuzi ongashunqa intuthu kobe sekuhlala phansi umndeni ngihlalisa undodana ngihlalisa umalokazana silubeke ngendlela efanele izwakala kodwa akekho yophumela ngaphandle ngoba phela konke okuyobe kwenzeka kuyigazi lala ekhaya. Okay, udaba ke sesifuna ukuya ngasemaphetheleni luthini? Akaziswe undodana. Umalokazana uyafisa ukuthi kwaziswe undodana. Uyavuma ukuthi aziswe undodana noma cha? Yabona ke manje. Ungithwalisa ugodo ke manje. Ngoba njengoba uqala kwenkulumo bekusho ukuthi kusazwakala einkundleni, kuzwakala kukhulunywa abantu. Manje mase nizokwazisa undodana. Nicabanga ukuthi uzoyithatha kanjani ngoba phela noma ngaba uyise mina. Hayi ngiyacabanga ukuthi nesinxele soba khona. Noma phela eyogcina yena ezwile ngoba nguyise egcineni kodwa Mzothule kothatha kube likhuni. Mase ngifuna sibuye la okugcina. Ngifuna sivale lenkulumo ngoba ngiyayibona ukuthi yapi. Sesigoqa lenkulumo kukhona la fanele sithinte khona ukuthi wena njengo baba womuzi yonke lento yenzeka kwakho uthi wena bubiyela isibhaye sengifuna siyigoqeke manje sivale. Umbuzo wokugcina uthi uma kwenzeka azike manje undodana yonke lento eyazi kumaphi kuwena njengobaba ekhaya uma kuya ngokuthi undodana uduba ekhaya akasangeni ekhaya uma kodwa ngoba ethi ufuna ukumazisa iqiniso uthini wena ngalokho? Hayi uma emazisa ngoba phela Ngizothule kukhona khona esikwenzayo mina bengiliphika elengane kukhona vele esikwenza ngoba ngeke ngibukele ingane yabantu ibhuqabhuqwa indlala egcekeni ngikhona uma kuukuthi kwenzeka kanjalo ke Mzothule phela vele undodana negazi lami ingane negazi lami mangithi ingane negazi lami angisho ukuthi ngiyayivuma ngisho ukuthi njobe inegazi lika ndodana nje inegazi lami akekho koyolahlwa ngaphandle uma yena ecabanga ukudliwa izindunduma adliwe izintaba kusho ukuthi phela naye ngoba phela mdala lo muntu ungapheki kwamashumi amathathu ngeminyaka uyobe naye kuba isinqumo sakhe kodwa ingane yabantu le angeke phela ize ilahlelwe ngaphandle okusho ukuthi umakoti ngasala ekhaya ngoba vele seniqalile methi akasala ekhaya ngoba seniqalile yena uyaphuma uyahamba wena ungavuma esala lengane yabantu we Mzothule ufuna ukuthi mina ngiphendule umbuzo ngombuzo manje ukuthi kanti lengane iyalamba yini mangabe kuthiwa nalo ucansi akungenwe kulona ngoba phela ayilambi uyibona nje la igcekeni ingoba khona mina isahluleki nje lesi ufuna ukuthini ingakho ngithi ngizokuphendula umbuzo ngombuzo uma yena kusinqumo sakhe ukuthi ufuna ukudliwa izindunduma uye oyobe ethathe leso sinqumo ngoba umdala yayizwa kodwa ngeke mina Mzothule kuphume inkomo zikababa lana ziyele kaMolokazana amaqede bese kuphinde kuphuma nomalokazana akalambi phela umalokazana ula ekhaya yebo uma sekumfazi wakho cha angibeki kanjalo ngisho ukuthi umalokazana udla nqa zonke usutha nqa zonke yebo khona ayindlala ayilotha ayimphathi ukuthi nje kuphela akasiyo wami okandodana mina bengilekelela indodana ngoba ngiyezwa kuthiwa ngathi umshini wakhe awuhambi kahle hayi kulungile ngikuzwa kahle ngoba ulimi udaba sesizwe kahle nolimi uthanda ukungihlula mhlawumbe kokunye ngoba mhlawumbe ngoba usumdala kodwa angifuni ukugcila kakhulu kulokho ngoba egcineni ukubheka isimo sinazo izimo ezikanje izaziyo mhlawumbe ezake zanzeka phambilini sizizwa emndenini ethile kodwa ke bengafuni kuze kufike lapho mina sifuna ukuzwa uvo lakho njengamanje udaba kumele nilungise ninomalokazana ukuthi uyatshelwa nondodana umetshelwa utshelwa ngaliphi ngoba egcineni uma kuya ngokuthi seqhamuka isinxele
singaqhamuki isinqale sesiza ukuthi njengeNethezeka TV sesikhulume udaba kanje kwafika undodana wabulala mhlawumbe umalokazana wabulala yabona ziningi igama ezenzakalayo ingakho sithi yabona noma kwaba nezimo ezenzakalayo ekhaya uthola ukuthi ithinta umntwana noma ithinta wena so izimo ezikanje sithe akangaziswa lokuqala ake sizwe wena ukuthi leyo nto iyiqiniso yini noma uyayazi okusho ukuthi mawuthi uyayazi uyavuma ukuthi kungenzeka futhi ukuthi umntwana owakho kodwa uma ingane yaziwa unini ingakho ekhomba kuwena ethi wena ingane eyakho Wemzothula ngikuze ngalimazi nje isikhathi sakho nawe njengomsakazi ilana lento nami ngeke ngithanda undodana ukuthi ayithole seyithola ngesinxele ngoba vele nawe uzobuya sebuya ngesinxele uma ngabe umalokazana efisa ukumazisa akamazise nguyise lo mfana ngizokhuluma naye ngoba njengoba ngakhuluma naye nasekuqaleni ukuthi yena akazama ukulungisa iqolo lakhe lisebenze ngendlela nguyise ngimngaka nje uyangibona nawe ukuthi umshini wami usasebenza kahle lo mfana lona akaziswe bese nenza lento yenu ke nina nazi kakhulu isilungu iyo DNA yangizwa nenze ke labo DNA ukuthi angazi ke nobenza kanjani ke ngoba phela wonke lo mndeni olayigcikela unegazi lami kodwa ke nje yena akaziswe undodana kungaze uqhamuke sekuqhamuka ngesinxele oh kube nendlela azokwaziswa ngayo kube nendlela azokwaziswa ngayo ngoba nani futhi senifikile ukuzosilekelela ngoba yona angipiki phela ukuthi ingane yami ngoba phela makumzukulu wami ingane yami yebo mase kuba eyami uqobo ofuneka ke phela lapho kuphuma isinqumo ngoba njengoba ngishilo ukuthi nawe undodana phela ukhulile mengaka akekho yomthathela isinqumo kodwa nje ngikubongayo ukuthi akuqhamukanga ikentshane ngaphandle lazongena la laqhobozela imfuyo la igcekeni asibambe kanje undodana kusenzima okwamanje sithatha isinqumo ukuthi simazise kodwa sobona ukuthi kuhamba kanjani into esingayenza uqinisekisa lokho thina abesikhuluma ukuthi kuyikona yini sikubhekwe indaba ye-DNA sibheke indaba yakho ngoba sibonile ukuthi awumawuthi uyena indodana omdala na 32 uthola ubaba osemusha futhi noma lokwazana bayishola yena ukuthi wayebonela nje ukuthi wena ongenza umsebenzi kodwa angifuni ukugxila kakhulu lapho ngoba nawe uthatha isinqumo sokuthi ongcono sibonana ubuso nobuso ingakufoneli kulungile sibonge baba ngesikhathi sakho hayi ake ngibonge nje bese ngivala ngale lokuthi uyabona inyama mayisogqokweni mayisogqokweni ivuthiwe hawu ngaba ulambile qoba iqathuli angibonge Mzothula kunjalo mbuke lapha ekhaya ngoba ngisho igama ngumZothulo ngokashembe leli noma lolu daba esikhuluma ngalo lujule kakhulu yabona ngididekile nami angazi ukuthi ngididwa yini kodwa ungidide kakhulu ukuthi angazi ukuthi ubaba ufuna ukumaphi yena akanankinga shothi nayo umalokwazana usengamthatha emenze umakoti ekhaya ebe umama wayo indodakazi so noma undodana shothi sizothi ma kumalokazana wakho noma kumkakhe so kukaningi ake ngenze kanje ngeligoqa manje lo daba mina nawe mbukeli asibonde sibonane le iNethezeka TV uyangena usubscribe ungene ku TikTok ungene ku YouTube ungene lapha ku Facebook mase uyasilandela einkundleni zokuxhumana elami igama ngumZothule ngwakashembe yepha